noma basiqambela amanga. Uma beneqiniso ababonisa iqiniso labo. Basitshele bangakhulumi nje singababoni singabazi ukuthi baphi, kodwa bebebonile ngokuthi bangasiphathi kahle. Ngizoyithinta nje izinto ezibalulekile ngoba kufanele basizazi. Okusemqoko kwamanje ukuthi sithi njengoba kuza lolu khetho oluzayo, umkhonto kufanele ukuthi uwine ngamalengiso. Kufanele uwine ngalento abakwazi ukubitiza abayishoyo babathi imajority ekuthiwa